ngishonse uthi ngishonse uthi ngishonse nangu uNgizwe yafona nangu uyafona Hawu wena ubufonela uKhuzani ngevideo call. Umfonele ngikubonile nje. Le uthibela. No, ujabula kabi lo mkhulu. kade mayefuna futhi Kanti bantu babe live wayithabuthaka lento lena wasizakala. Umfowabo lo mkhulu. Hayi. Uthi. Nawu awunanga. Ayaza ngina ngisho nombolo kaKhuzani mina. Umntatu yabe phone yami. Angina ngisho nombolo yakhe. Awunanga wefoni. Buka nje uthi yazi uKhuzani ngendlela ajabula ngayo. Bengathola unwele lami esaluni angahamba ayokwenza umsebenzi. Athi nanti unwele lukaBaba. Hawu Nkosi yami ngijabulile nami ngithi hawu mfowethu uNgizwe umfonele uKhuzani. Ugijima wakwenza kwazi indaba wafaka ku YouTube wafaka yonke indawo. ukuthi kade umfonele Kamba lihlaza ngalo. Kodwa ngikubonile mina. Cha vele phela. Mina kodwa futhi yazi bengingazuba live mina ngimbone ngithemba ngithi vele ukuthibela kwase kuvela lezi isino zomgoda vele ngathi ayingabhala. Ngibona futhi ucofa ifoni ngathi mina hayi lo cofa ifoni ngiyamazi songirecorda ke sibe sibale udaba. Kanti ba live. Hayi. Manje ngiyabuza mina Khuzani nabo be live futhi ngabana abawu400. Mina kodwa ngiyahlula indlebe mina ngafetha indlebe mina hayi mina ngiyahlula indlebe mina isiphane mina abantu ababuya indlebe yami bengeni kube mnandi baningi buka ukuthi ukhwayiti kanjalo zababili kanzababili yawo seyifuqa zinkanzababili yawo seyifuqa zinkanzababili